Shuthi mina ngoba siphukuphuku sakho nje. La ngiyakhona uyangilandela. Usufuna manje futhi uzoshimoshela uthando lami olusha sengikulona manje. Hayi ungabisavumi. Nami ngicabanga kanjalo. Ngeke sisi. No ningakwenza konke kodwa zakho angidingi. Icinge le ndoda yethu uzuyithole. Iyona mhlawumbe yokusiza hayi mina. Oh usubhorekile futhi angudingi nasekhaya ngoba nakusubhorekile. Awu uyavuma. Kodwa phela manje ingane ngoba phela sisele phela sinengane ezimbili. Wawuthunywa ba? Uba ekuthumile wena. Uzayibona. Angifuni futhi lapha kwa emzini wami. La ngakushadela khona. Ngichaza kwabe iphutha. Ngoba iphutha kudade wena. Ngathi kodwa phela ngingaqondanga phela. Kwabe iphutha phela ke. Esibini phela ingane kwenzeka ke. Esibini. Awuboni ngani uthi uma wayiqinisile? Wayiqinisile uma kuthena ngoba uma wakho ehlukumeza uma nawe futhi manje ohlukumeza mina usuhlala sokhondolo. Ayiyona futhi esokhondolo lento. Ayiyona phela yangishela ke phela nami uthi wathulelani ungangitsheli? Phela ke nami ngayithanda ke. Ungaqomanda umuntu omuntu. Abasahlala nawe phela nguthenze njengengane yakwethu. Ngiqomanda umuntu omuntu. Hayibo nayi intombazane. Angisakuthembi mina ngoba ngithola mama ukuthi ungale ekhaya. Phela ke nawe sokumitheka koyedwa kwase kumithano wesibini ke. Elabakashana kamenza yaphuza umlazanga ameva nenabendlondle nophaphe ekhanda ifundazo zonke khona eNingizimu Afrika amakhosi induna nabo bonke ke abantu abasiphethe kuleli likaMthaniya siyabingelela lena ke iBlack Live TV igama lohlelo iso ngeso lami uKings Caka ngalapha kaloqa emntubatuba kaSomkhela ngami ngedwa ke ngihamba nentombi yeSwati uMamdephana. Sawubona njani? Sikhona njani ne? Siyaphila nondaba. Yeah. Ngokukhulu ukuthoba ngicela ukuphinde ngibingelele mbukeli weBlack Live TV ohlelo lethu luthi iso ngeso. I am Mlangeni Magasela njengoba seshilo uKings Caka. Mina ke ngimbiza ngoluqa. Why uthi iso ngeso zif khona something against me? No. Hawu ngiyekubuka phela uthi iso ngeso. Iso kasoleza kimi mina today. Usiso zile ngeso. Oh yeah. Okay. Ngempela bengifuna ukwenza iso ngeso nawe usikwenza la nobaba zoba host. Ngashuba kakhulu. Ngawe shame. Kodwa ngathi lezi ngiyadlala. Ayikho into enjalo. Mbukelo weBlack Live TV. Sicela ubingelele usisi okhona phakathi kwethu. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Live uzisho ukuthi uba igama lakho akaba isibongo. Ngicela ukubingelela. Igama lami ngubona wakalkhosi. Yebo. Uzokwenzani la ekhaya? Kwangathi uthukile nje pho. Uba kanti obhalile. Ngifuna ukubaleka. Uze kadada ekathu la nto ithina. La ngize ngodaba lokuthi bengizocela usizo. Nenkinga yokuthi ngadibana nomngani wami. Yeah. Sibe kubuke kwakuhle ke kwamnandi ke sabangana aba right ke kuthe kusuka ke kwase kuba khona ke inkinga ke nami ngingazi ukuthi ke inkinga yayiphi ngoba nakangichazile ukuthi yini esayibanga naye. Umngani wakho. Umngani wami ke angazi basabangani kodwa ke mina bengifuna ukuthi ke azochaza ukuthi ngabe yini inkinga ngoba phela mina angazi ukuthi inkinga inisibangani. Okay. So yakhathaza lento ukuthi wavele waqabuka igoda nansezwa. Kuyangikhathaza kakhulu ngoba yena besizwana kakhulu nje yena umuntu besenhlizweni nami besibiswana nje kakhulu ngempela kodwa manje yena mangithi ngiyabheka asazwani manje bengifuna ukuthi angichazele ukuthi yini inkinga ngoba phela mina angazi mhlawumbe mengangichazela ngizokwazi ukuthi ngamukeleke kwaphela angazi nokuthi yini sibangayo naye. Nahlangana naphi naye? Sihlangane emsebenzini ngendlela kathi siswana ngakhona besizwana nje kakhulu ke kwabonakala ukuthi ke manje sokhunqheko ke kugcina sihlukana nongenkampani ke ngoba phela manje asisazwani ngobona bafuna ngishintshe inkampani ngosebenza kwenye indawo. Okay. Depa. Wena sisi engizwaleli kwakho nomngane wakho lesho ukuthi avela ngahapi. Into engiyaziyo mina King Skis ngathi abantu besifazane siyanothisa before sambi. Ulebonza into sikutshengisa ukuthi asithandi. I'm sure nawe usisi khonto athi menixabana ngayo noma nikhuluma ngayo akhombisa ukuthi ayimhlali kahle. Ayikho into oyikhumbulayo nje ehlezi yenzeka mhlawumbe enza ukuthi umbone ukuthi mhlawumbe ilokho engakusho. Anginotisile uyane waqhela nje. Waqhela kwabona loba ukuzwana ngathi akukho kahle ke ukuzwana sisezwane nje kwanje ngokuba ngize nga decide ukuthi ngiyeke kwasemsebenzini ke manje ke ngitshintshe indawo kusebenza. Ngeke wena futhi. Wena King ngijwayelekile kodwa ke sothola mase sithola usisi ukuthi umuntu othi akazi kwenzakalani isikhathi esiningi sukazi
kodwa ngoba usuke efuna ukuzenza engathi Innocent. akazi innocent bese kuyavela kodwa mhlawumbe sothuka mhlawumbe ngesithuke mhlawumbe ngempela akazi lutho kuyenzeka futhi ungazi lutho ngempela ubone ngomuntu nje inqamuka ubone ubudlelwane ngakho kodwa anginaye-ke mina umngane obavele banqabuka umngane kusuke kunesizathu nje boyfriend velinyamalala siyabangana sikhuluma ngokho sasithandana lo ya kwenzakalani wangighost awu ngabe ayitshela nobabandla ngeke mbukeli ngeke asimthole umuntu asimthole usisi simsondeze ngabe uCruise ukwazi usondezela yena bese siyabona ukuthi ngempela kwenzakalani ngabe ngempela sisakazi mhlawumbe usekhohliwe umenzi yakhohlwa so yini ekhohlwa yami manziwa kakhulu okay umenzi yakhohlwa asambeni Mina sinamukele-ke ohlelweni lethu oluthi iso ngeso sasiphinde sabuya-ke esigabeni sethu-ke sesibili Depo yebo kuhamba kanjani hawu mfowethu ngabe usushilo sanibona ubosisi singamboni Unami, nafana manje kodwa Yabo. okay sawubona njani Ngiyaphila wena-ke? ngiyaphila nami. kodwa nayo-ke inswebunyana angazi indaba abade ngihleli nalo sisi manje ngithe ngiyabonga ngisakhumbula anyways sisi wami siyakwamukela ohlelweni ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life uzisho ukuthi uba igama lakho akwaba isibongo Sawubona bhuti. Igama lami nguHlengiwe wakabiyela. Empangeni. bingelela umbukelo we-Black Life wena ubingelela abafani sisiyeka abafana yeke leyo bingelela ababukeli bonke Abalungile usubingelelile kulungile mntakama la njengoba sikulethile kunodaba ongathi lidinga wena okuthiwa-ke kufanele sikhulume ngalo nawe njengoba umbona siyamazi sisi Yebo ngiyamazi. okay Depo Yebo, baba. brief ukuthi sithini story angicela bandla ukuthi kubo yena usisi ngoba yena ufuna ukuzocela uxolo asho lo yena ukuthi yena indaba embizile lo sisi yini afuna ukuyazi from yena angithi yena osibhalelile wathi yena wasephindwa yisholo yena ngomlomo wakhe ngaphandle kokuthi abhale wathi ukhumbula umngani wakhe ababezwana kakhulu naye so mina bengifuna ukuthi kusho from the horse's mouth khona azobona nomngani ukuthi uyakhunjulwa la ekhaya ngirong inking hayi awukho wrong nganakwethu awumtshele-ke sithandwa sami umngani wakho ukuthi umngani wakho Chomza, I miss you so much. Umngani wakho? Lekade usitshela yona. No angikwazi kanjalo. Awu. Kodwa yena manitshele kanjalo. Ngazisunga kwakumngani wami ngisaqala ukumazi. Kodwa sengalibeka kudaba keze ngalo kumina. Kodwa mina ngathi kwakumngani wami njengamanje angazi ukuthi uyini kumina. Kodwa ngizonichazela. okay sis Chom. Mina ngize la ucela usizo ukuthi ngikhumbula umngani wami engazi basabangani naye so kahle kahle bengifuna ukuthi siyilungise lento sixolelane okay Njobesho nje, usho njalo impela. Uzoyibamba lapho-ke dadewethu. Ngicela ukubuza unesiqiniseko sokuthi umngani wami? Wena. nginesiqiniseko kakhulu ngoba wena umuntu enginaye empilweni Umngani wami nje kuphelela lapho uthi wena umngani wami. ngazi lokho kuphela akukho okunye ngikwazi Ngizocela ukunazisa-ke babukeli nonke ngoba niphelele nje nonkana. Ukuthi lo muntu okay akuyena umngani wami phelele lapho. Ufika umngani wami siqala enkampanini eyodwa naye. Ngapha ko Bidvest la sasebenzela khona. Thema kusuka lokho kusho ukuthi ngangibuka mina kwakuzala amagazi. Ngimthathe lo mngani wami kuze kube ukuthi angivakashele nasekhaya. Masifike ekhaya uma wami efike libeke uDawu uthi hayibo uma wale ngane wangihlukumeza kakhulu le ngane uyibona into ifana nani ekababa wenu le ngane le ngane leni yala ekhaya futhi iyona oyilama wena kubo bonke abantu bala ekhaya bese kuba lonke ke lo hito zalo baba wakho kodwa kahle le ngane ingiyala ekhaya igazi lakho uma wala ekhaya uma wayo nje wangicasula kakhulu sengachaza ukuthi yena akazalwa nobaba wami lo mntwana ngoba ethi umngani wami nje Awu saze safo baba baneyingane. hey yazivalele namhlanje Hayi. mana-ke sisi kanti ithi into yakho kahlahla Awazi ukuthi ngizalo baba yedwa. kahle mina bengizoxolisa mina ukuthi Ima-ke kuqala ngiyakubona uxolisa. Akayena usisi wakho lo lokho akushoyo kwamampungi. maya ngikwazi Usakuphika hayi bengingakwazi lokho ukuthi nabandawo? ukhuluma kahle impela methe ngiphika mampunge ngoba phela wakwathi ethatha ubaba wengane zami yabo nje ngoba esho kanjalo ukhuluma iqiniso impela kodwa yena kahle uyingane kababa wami endlini yisele kababa leli emva kwalokho mina mase ngithola umuntu
sengiphuma nomuntu yena usegijima Uyakujabhela usayamthatha futhi wazomzalela ingane ezimbili akachazi Oh Jesus. akusangangichaza ukuthi ngishama ngani lento engikhulumayo. sis musuground umqomo usisi wakho lo Kahle kahle ukuzwa kwami la. usisi wakho yini Ya usisi wami. Eh, Kahle kahle ukuzwa kwami lana bengizoxolisa ukuthi ngaba inyoka ngakuthathela ingane ubaba wengane zakho ngazi ngayizayile ingane kezimbili cha bengazi bangizochaza kanjani. Kushuthi kungakho nje usiphika nokuthi singabandawonye. Bekade ngisaba ukuthi ngiveze phela into njalo ingako ngize ngeza lana ukuthi ke kube ukuze sikwazi basihlangane sikwazi basikhulume lento lapha bengisaba ngikhulume. Ukuphatha kanjani wedadewethu? Phela ngeke ngayinyoka phela ke. Ukuphatha kanjani ukuthi mina ngize ngiphume ekhaya? Oh yazazi moyinyoka. Ngize ngiphume ekhaya. Ngayinyoka ke kwacicibela lento ke nami ke angikwazi bangikhulume ke lapha bengisaba phela ukuthi uzongishaya phela amathoni bengazi ba ngizoqala ngalapha ethi ngitho lento ukuze ngizofika lana ukuthi ke bakwazi baxoxele ngoba phela mina ngisakudinga phela njengomngani wami. Kodwa ke konke engakwenza ke bandla ke ngayithatha indoda yakho ngazala ingane ezimbini ke kodwa ke kwabephutha ke phela ngifuna silungise sixolelana. Ngicela ukubuza ke lokho okwenza ukuthi uzocela uxolo wena. Ngoba nakho indoda isakuthanda noma isakufuna noma sisale sobabili. sure I'm waiting for your answer isakuthanda indoda lewa intshontsho Kahle kahle kuyabonakala ukuthi ke ibingiyoza ngoba phela ayisangithandi ngendlela athi ngithanda ngakhona. Ingakho ke ngifuna ukuthi sibuye sixolelane ngoba into bengithi ngiyayenza zange yilunge. Shuthi mina ngoba siphukuphuku sakho nje la ngiyakhona uyangilandela usufuna manje futhi uzoshimoshana uthando lami olusha sengikulona manje. Hayi ungabisavumi. Ngicabanga kanjalo ngeke sisi. No ningakwenza konke kodwa zakho angidingi. Icinga le ndoda yethu uzuyithole iyona mhlawumbe yokusiza hayi mina. Oh usubhorekile Futhi angudingi nasekhaya ngoba nakusubhorekile. Awu uyavuma. Kodwa phela manje ingane ngoba phela sisele phela sinengane ezimbili. Wawuthunywa ba? Uba ekuthumile wena. Uzayibona. Angifuni futhi lapha kwa emzini wami. La ngakushadela khona. Ngichaza kwabe iphutha. Ngoba yephutha kudade wena. Ngathi kodwa phela ngingaqondanga phela. Kwabe iphutha phela ke. Esibini phela ingane kwenzeka ke. Esibini. Awuboni ngani ukuthi uma wayiqinisile? Wayiqinisile uma kuthi na ngoba uba uma wakho ehlukumeza uma nawe futhi manje ohlukumeza mina usuhlani sokhondolo. Ayiyona futhi Esokhondolo lena. ayiyona phela yangishela ke phela nami Wathulelani ungangitsheli? phela ke nami ngayithanda ke. Umthanda kanjani umuntu omuntu? Abasahlala nawe phela nguthenze njengengane yakwethu. Ngiqoma kanjani umuntu omuntu? Hayibo nayi intombazane. Angisakuthembi mina ngapha ungale ekhaya phela ke nawe sokumitheka koyedwa kwase kumithana wesibini ke. Indaba mentshontshwana kumithana abantu abafuna izingane bangayitholi. Ngakho angashadile Kwase phela. iphutha phela. Hayi mina ngikujudge. Kodwa lokho ukuthi ufuna ukuthi niphinde nibe ni right nikude ningasondeleni. for the fact that nje uqale waphika ukuthi usisi wakho umngani wakho uyaphinda Chaza kaningi khona ukuthi iqola le Ngithi ntombazane. ngawo ngizengezala Chaza ngoba khona. nanzowazi bani ixazulule ndawo phela bengawazi bangikhulumi naye zonke lezo zinto lezo ngifuna ukuthi Oh, ixazulule. wena ufuna iclosure ufuna ukumtshela iqiniso ukuthi wamtshontshela indoda. Ukuthi ngikade lento ingidla sonke lesikhathi. usenzisiswa ngase liyifake Manje lento ukuthi lebingidla ayikudli ngesikhathi usadla kamnandi la indoda. Yeah, Ikudla after isishila indoda usukuphorekile. lokho zakamnandi usudliwa yilento kamnandi Kodwa usengiyasa kushada vele umuntu okuthathe kudadewenu usuyekubonisa unabo ubutimandi nyana. Hayi mina nje ngakusho inkosi yami sengimove on ngempilo sengikude kakhulu ngempilo yami sengithole omunye ke ngaleyo ndlela ke angisakudingi iqhubeka nalowo msebenzi wakho. Nongishela kabolile la ngishiya khona Isimbizo so2. angisakudingi. Isimbizo so2. Ngikhathele. Sobini ingakumele besixole ngokwevela umuntu lento sibangavela kasekho sehambile yini sexabanela. Ngoba nakhe sihambile kade ekhona ubungangidingi. Ubungangidingi. Asibela sibabangani umuntu kade simbanga ngida kasekho. Uyinyoka wena. Yini sibangayo sibangani. Sibanga ukuthi phela wena uyisigebengu. Kushuthi la ngiyakhona nawe uyakhona ufike uyenze. Ngingamlethe Ngeke emshadweni. ngikulethe mina. Hayi phela wangishela phela namazange ngimbize ke futhi. Uyoba bahlele bese benjani naye abafana bahlezi beshelana. Phela uyena phela wangishela ke umuntu ofuna phela ngithi phela ngiyantshontsha ke phela kade kuzovela nezingane. Manje nanisentshontsha abafana akusabona abantshontshani. Bangaka abafana bangaphandle kodwa sisi. kahle kahle Abafana Babukisa ngami abantu bathini? Bona basemndenini ngebathini. Yafana ukhambile nje umfana yini sibanga umna na. Sibanga ukuthi unezingane zomfana wamthatha. Ukhambile ingane izobe ziya kubo wena ngithi vele usumuve on usuka enye indoda manje yini Ingane ngicela uyithathe sekini ekhaya koma wakho.
ngoba nizigebengu nobini Kumele nonyoko. ziye kubo phela ingane kanjani ekhaya Ngeke ziye kubo zakho phela. ziye Ngeke kumina. amasiko kuzokwenza kanjani? Ngihambisile wena kithi wakwenzela amasiko bakuhlawula. Manje funa futhi niyalezi zakho ziphinde zohlawula kwami. Ninokhonde lolubi. Hamba nje ube ngathi akwazi ungibona emhlabeni. Ubone santombazanyana. Oqala umuntu naze ngimbiza. Lo muntu esimbanga akasekho uhambile. Hamba phela nawe qhubeka mlandele. Uma engayi ingane futhi zikamkanze. Iy'ngane azikomalume kwazo. Khohlwa nje indaba yami. Umalume kanjani? Zizoya kubi ingane. Okay, hamba ke shuthi uhamba ucingana nale ndoda-ke yethu-ke uzuyithola ubuyelane nayo. Futhi awuthanga ukuthi uhlukane na wena? Hawu, phela wena nje wayithatha. Uhlukane nawo phela. Wangiphuca. Cinga-ke. Futhi uma ngiyithola ke mina ngilungise kwami naye. Yebo. Ngathi mina sengilokuqala ukuzokhamba. Lokho vele uqala phakathi kwethu. Uvile mina nginqubela phambili yami. Manini ngane manini. Uzahlisela ukuthini? Cela indoda le iqhela. Hayi la uzobona phela nama kusabe. Awiqile Wena vele isikhwaka wena. Ufika uthatha indoda omunye ufuna ukumshaya futhi. Umshayela indoda yakhe. Ukuthi ngizile ngizoyithoba bakithi ukuthi sikhulume siqolelane. Manje yena ufika wenza kanjena. Wena uzoqina unembeza wakho ngalosizi. ngami. Ayikho Yena nje. ngiyathoba ngiyaxolisa yena wezentayizanga ngizove ngimshaya ngempela. Hayibo. Ungishaya ukuthi ufuna ukuhlala kwami ufuna amadoda ami. Ayinakwazi nokushela naso isindo. Hayibo, awukwazi ukushela. Ukinga ufuna amadoda ami wena. Kanti ufuna ngenze njani? Khona kuphume emgwaqeni kubone wona. Uzoxolisa. Wona azayibonela. Inkinga nathi uzobona. Uzobona. Hayi lo sizikabhadala Kufanele phela. Kufanele phela ufuna ukumkhaba ngoba kwabalula ukuthi indoda yami. Hawu. Intoni ngawo? Hawu nawe wangiphoxa nalomzimba wakho usaba losisi. Hawu, ngizothini kuyena? Ngizothini? Umfaka upitsi. Sengisaba yonke into phela manje nendoda ekulula ukuyithatha. Nasekhaya uyangilandela uma sengihambisile. Uyafika nomama. Hayi ngeke akangabuyi la. Okay. Kanza wethu asenzeni kanje. Sinenkinga ama-camera ethu siyaprotecta sifuna afi. Siyacela bantu ukuthi le episode siyibambe la. Kodwa ke sifuna ukwazi kuwena ukuthi wenze njani. Uthola umuntu odadweni adengana eningazani. Umfukamela umbeke eduze aqede lapha athathe ongowakho azamzalele 2 athe mama mistake awu 2 Ntepana sambe mfowethu Aphinda sizokushaya emva kwalokho. uzokushaya emva kwalokho Uma ungafuni ukumxolela uzokubhaka. uthi uzokubetha Hayi gebengu kwazikhona emhlabeni. Mina nje elami limile lekutheni akabuyele kubo noma ecinge lo babo ingane zakhe. Ngoba Ahlukane nawe phansi. Namphansi enginike iphisi. Futhi uzokushaya lo. Ngoba nami uzongishaya. Ha ungicinga kwemzini yami ukuthi uzongishaya yena uhlulwa yini ukuyithola amadoda. Oqala nje. Guys vele kuminye imbisi. Uqala njena asingane ndawonye ngithi. yebo Yeah. Siyakhumbula ufika. Yeah ke singenzazi ndawonye ke kwenzekile kodwa kona ekugcineni ufuna uxolo solithole kufuna sixolelane naye ngoba awake ekhaya ngekujike lo and ke usemuvile usemuvile ke futhi nawe senendoda yakhe ke ayikho into esibanga phela nale ndoda esibanga nayo isihambe kodwa ke awusho mntasi uphephile kule ndoda yakhe na mangasondelayo hayi uphephile phela ngeke phela ngiphinde kabini nkosamayi singiyamzwela Wenzani be phela kabi? phela sokuyasika wakithi Engixakayo ukuthi uthe kumina wayekushelile. Lona bengakushelile. Awuphela ukhulume kahle nkosami ngane wethu. Wathi wayekushelile lapha Bekushela ke nalo ngoba phela bafana bashelana. hayi angisaphinde Hawu uzongiqeda. angithi yamva ukuthi uthini ke manje yamva ukuthi uthini le tayisho lo muntu lona nje kahle kahle inkathi ngizela ngiyibone ngempela serious angiyiboni yini nje ngifuna kuveke ngimshayela khona la Oh asivele sami. Qinisile uking. Asibonani kwepisode elandelayo. Ngimvumela. Baba yini? Khohla, ngimvumele kulo muntu phela yikho phela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.